Ayibongwe inkosi. Sanibonani bazalwane. Ngisacela usibambele kancane but singakahlali ngisacela ke sikhuleke umzuzwana owodwa nje. Ngicela sibambe kancane but asikhuleke. Baba siyabonga kakhulu. Sikunikeza udumo. Sikunikeza izibongo zikakufanela. Zingezakho nasebusuku. Sibonga ukuthembeka kwakho ngoba vele wena uyinkosi ethembekile. Thatha udumo ke baba. Thatha izibongo sesihlangene kulena ndawo. Zibonakalisa uzambule. Ikakhulu ukukhuluma kwezwi lakho okungafani nokukhuluma kwabantu. Thatha indawo ke sizinikela kuwe. Ukungena kwethu akungafani nokuphuma kwethu. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu. Bonke abakholwayo bathi amen. Singahlala phansi bazalwane. Ngiyacela nje ubambe futhi ungibheke. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngingakabingeleli kade ngidlulise izwi lokuxolisa isikhathi ebenginikezwe sona sokufika sesidlule. Angisuki ekhaya ngisuke eThekwini la kade ngishumayela khona ekseni. So ke njengoba kuthiwa izwe livuliwe nje kusuke kusho ukuthi livulwe ngempela. Nabangazi ukuthi bayaphi babona bemendleleni. Mawuthi uyabuza ukuthi kwenze njani athi umuntu izwe livuliwe. Njengoba nangaleli alanga kutshontshwa izinto nababengazi nokuthi kwenzakalani obathola bephethe ama-pry pack. Mawuthi wenzana athi abamkhiphe ejele. Mawuthi ubani athi uRamaphosa. Ubone ukuthi abanye abantu bajoyina ikhwaya bengayizwanga nengoma. Ayibongwe inkosi. Ngakho ke siyibandla lenhlambuluko. Akuthi makungenzekanga kahle uvela uhambe phezulu. Ngoba noma kungathi uphethe into enkulu kangakanani mawusahluleka nje ukudlulisa igama elithi siyaxolisa ibanga lakho liselide kakhulu. Ngakho ke bazane bami ngithanda ukudlulisa lelo zilokuxolisa egameni lenkosi niyangamukela. Siyabonga kakhulu. Angibingelele ubaba wethu babumengameli. Ngibingelele obaba bethu bonke abangabaholi nezincekazi zenkosi. Ngibingelele obaba befundisi nezincekazi zenkosi. Ngihloniphe amakomiti onke nobuholi bonke basekhaya. Ngibingelela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele obaba bethu, ngibingelele omama, ngibingelele osingabo balomhlangano abasha, izintombi nezinsizwa kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele ubaba uSanele okuyena umphathi ekungaye ngikule ndawo. Ngikubingelela nomakoti wakwakho nekomiti lakhe elihle egameni lenkosi yethu Jesu. Nawe brother ungalinyazwa ukuthi ngiyakuthulisa. Ngiyakubingelela egameni lenkosi. I-break nje ukuthi nawe kophumuza iminwe nini upress akusile. Ayibongwe inkosi. Ngoba kuyabona ukuthi uqale lapha so ula manje. So ke ngithi ake ngikunike ithutshana nawe kowulalela izwi. Hayi ngoba ngikubalula ngokukhethekile kodwa Mtungwa ngiyakubingelela nawe egameni lenkosi yethu Jesu. Nethu amen wena uhamba ehambe ehla ngiyangabaza manje. Amen. Abazane bethu abasihlabelelelayo siyabonga kakhulu bangcwele. Ngicela sithole ivesi encwadini yeZaga isahluko samashumi amathathu. Sifunde khona uverse 24. Anazi bengingajabula njani mangingathola umuntu ongangifundela
kodwa kube umuntu ozofunda eBhayibhelini lakhe futhi kube umuntu ozofunda nje kahle. Ngake ngafundelwa umuntu kanti akusili iBhayibheli lakhe. Ngiphethe imessage strong njani wayibulala umuntu imessage yami. What is izembe iloli wathi suka wathi we kanti ivesi lalilula nje lalithi imbazo iloliwe kodwa ngoba wayengafundi lakhe wathi imbazo iloli we uyawubona umlayezo uyalahleka. Ake ngimthole kumzana ozosifundela Izaga 30 ufunde ku verse 24. Verse 24. Yes. Kukhona izinto ezine ezincane emhlabeni. Kukhona izinto ezingakhi bazalwane? Bazani bamasikhulumeni seniyangazi mina ngiwalapha ekhaya. Kukhona izinto ezingakhi bazalwane? Ezine. Zingakanani? Ezincane. Kusho iBhayibheli. Zenzani futhi? Kepha zihlakaniphile kakhulu. Lithi iBhayibheli lezi zinto ziwu4. Kodwa hlobo zami asambeni. Zingakhi izinto? Zinjani? Kodwa lithi iBhayibheli zinjani? Zihlakaniphile. Isikhathi ngeke sivume ukuthi sikhulume ngazo zo4 kodwa ngicela ningibekezelele. Ngiyanicela ningibekezelele ngempela ukuthi sikhulume ngalokho nje okubili. Verse 25. Izintuthwane ziyisizwe esingenamandla. Yebo. Kanti ziyalungisa ukudla kwazo ehlobo. 26. Izimbila ziyisizwe esibuthakathaka. Kanti ziyakha izindlu zazo edwaleni. Funda futhi. Izinkumbi azinankosi. Kanti ziyaphuma zonke ngamaviyo. 28. Isibankwa ungasibamba ngezandla zombili. Kanti sisendlini yenkosi. Inkosi ayibusisa ukufundwa kwezilayo manje naphakade. Amen. Ngingakakhohlwa angiboni clearly kodwa amahla ngwahamba hambisa ngibona nabasuka le ngakithi la ngishumayela khona mina ngishumayela embalenhle manje ke kungaba kubi bomkhaya ukuthi sithi sibonana bese senza ngathi asazana. Ngakho kabasekhaya ngiyababingelela egameni lenkosi. La sifunda khona abazalwane ngicela ningibekezelele ngumuntu odisturbekayo makungazi ukuthi khona into ebalulekile kunalesi yenzayo. So ke njengomuntu oze ngo240 la cela ningibolekele emzuzwana nje bese siyakhuleka. Umhlangano esikuwo kuyehliwa la. Phela abazane ngivakashile. Ngingashiya uNkulunkulu lapha ngihambe ngedwa la. Ukhona useke wehla nje lo mhlangano lokhu uqalile. Lo mhlangano njoba kungowabasha Mthimkhulu. Ngifisa ukusho lamazwi kini nonke bantu abasha, izintombi, izinsizwa, obhuti, osisi. Ngoba mhlambe sewungazi uvalwe lo mhlangano ekseni babumengameli singashongo. Vele ke legama kithi thina abantu abamnyama liphuma nzima. Kodwa sizalijwayela. Ngiyafuna ukusho kubantu abasha njengoba sikhona kulomhlangano egameni labazali ukuthi siyanithanda. Lento engisho iyozizwa kahle ukuthi sinjani. Ngifuna nje nikwazi lokho ngoba yenye yentshumayelo ekusafuna ifakwe kithi thina abamnyama uthando obabumengameli balishaya kakhulu bashaya nalo lekufuna libe khona. Sagcina nje umuntu mayekhuluma ngokuthanda wacabanga izono ukonakala kanti before yonke into nje bantu bami siyanithanda. Ukuhlangana kwethu kule ndawo sizohlala kule ndawo yingoba siyanithanda, sinifisela okungcono kunokwethu. Ingakho sikulomhlangano ngicela nivume kulomhlangano.
ngicela nivume kulomhlangano. Siyanithanda insizwa ngoba sizobe singekho kusasa kuyobe kukhona nina. Siyanithanda intombi sobe singekho kusasa omama bakusasa yini, obaba bakusasa yini. Ngiyacela nje abazali besabuyele emuva ake sijwayele into yokutshela abantwana bethu ukuthi siyabathanda, ukuze abantwana bethu bangaqala ukuhlangana nothando emendweni bengazi ukuthi kwenza uphendula. Angithi uyabona nje namanje sengisho kwaze kwaba more than 5 ukuthi siyathanda, ngayithola impendulo namanje. Kanti umuntu mawuthi kuye uyamthanda funa aphendule we manje, ngoba vele into yokuthanda kuyona yasenkonzweni. Esontweni uthi ngiyakuthanda nje bakubuka abantu ukuthi uyabathanda bathi amen, kanti othandweni akuthiwa amen, kuthiwa nathi siyakuthanda. Ingozi ke le ngifuna ukunikhombisa abazali ingozi iphi. Sengisho ka5 ukuthi siyanithanda bayangibuka nje abantwana uthi uyasithanda Makhashanta. Akangendawo uMakhashanta kulento engiyikhulumayo. Mina ngikhuluma nje iqiniso njengomzali elithi siyanithanda. Nithi nina siyabonga baba noma nithi nina nathi siyanithanda. Ayikho into esiyoyi experience phambili si excel kuyo singazange sayi experience ekhaya. Ngikhulisa abantwana bamantombazane babumengameli. One of the things engizama ukuyenza njengoba ngikhulisa abantwana bami ukwakha ubudlelwane obu strong between mina njengobaba nalabantwana bami, because abantwana bamantombazane uthando lokuqala kumele balibone endodeni yokuqala bayibone empilweni yabo. Kuze kuthi noma sebezifisela ngikhuphule kancane, kuze kuthi noma sebezifisela okuhle ngingathi ngiwuyise bathi kimi, hey mangana ngifisa ukuthola indoda efana nobaba uSibani, ngikhona ngiwubaba wabo ngoba isithombe sendoda esihle kubo omunye ubaba, kodwa mina ngikhona ngingabi into abafisa ukuba nayo. Nyanisa bathandekayo. Manivuma masinyane sothandaza masinyane maniza kade mina ngijahe indawo ko shout 11 ngila. Ko shout 11 ngila. Akukho ngisho itrip engizoyithatha njengoba ngila iGoli nje ngikwami mangisuka lapha ngingene ekhaya. So sheshanike. Ngoba ngathi yini eniyekudeni mina sengifikile la ngiyakho. So ke le element le fanele siyibuyise ngoba ezinye izinto ufuna sivume manje ukuthi sathi sifaka ivangeli sachitha nokuyikho. Sachitha nokunjani bathandekayo nokuyikho. Sachitha nokuyikho ukuthi baba mayengena izingane ziyahlakazeka. Ubaba mayeqhamuka ngalaba ingane ziyangala. Sagcina singazani nabazali bethu. Kwase kuthiwa siyohlonipha obabazala, siyohlonipha abafundisi. Bahlonipha ngayiphi inhlonipho ngoba umfundisi ufuna ngimbone njengobaba kaMoya, ngitreat yena ngendlela kaBaba kaMoya, kodwa indlela engiza ngayo kube ukuthi nami ngiyamazi ubaba wami wasenyameni. Manje imfundiso yethu ithi phambana nobaba, ungakhulumi nobaba, ungahlangani nobaba, ungahlangani nomama, ungaphenduli bheka phansi. Yonke lento esiyenza iyona eyenza ukuthi empilweni kumesapheke ngoba sesiyobhekana abantu esingabazi singababhekanga esasibazi. So ke ngeke ubashumayeza abantu ongabathandi. Yikho ngithi kini bantu abasha siyanithanda. Manizwa sishaya, manizwa sikhuza, manizwa siyala, ngifuna nazi ukuthi siyala othandweni, sikhuza othandweni, sithethisa othandweni ngoba lithi iBhayibheli engibathandayo ngiyabayala. uNkulunkulu siyala ngoba esithanda ngoba awubayala abantu ongabathandi ngoba una future ofuna ubabona befike kuyo. Nikhona bathandekayo. So ke ningalimali uma nizwa ngazi ukuthi hleze kushaywa thina nje. Kuyashaywa ngosukumayo uthi nina abantu abasha, ninabantu abasha. Wobonga uma usasizwa sisathetha. Wobonga mawusizwa sisakhuza. Wobonga mawusizwa sisayala. Ingozi ukuhlala nomuntu omdala ongasasho lutho kuwe. In actual fact akuyona ingozi kusabhadana. In actual fact akulona ibhadi kusashwa. Ngoba lithi iBhayibheli yala umntwana makusenethemba. So sayeke ukukhuza kusho lisekho ithemba ngawe.
zonke iluleko eziwe kulomhlangano, zonke iyalo eziwe kulomhlangano ungayithathi ngobungani, zithathe as an individual ukuthi uNkulunkulu ukhulume kimi, ukhulume ngobazi mina, ngiyolungisa la and you're going to be a better person. Kubizwe thina ukuthi sizoshumaya lapha ngoba asifika ngesontweni nensindiso, sizalelwe esontweni. Uyaphuza ukukholwa kahle umuntu ozalelwe esontweni ngoba ucathi isonto la kubo. Kwesinye isikhathi aphuze nokusindiswa ngoba ucabanga ukuthi usindisiwe, kanti ukusindiswa isinqumo ekumele usenze kusengqondweni yakuthi kwakuyileli yalanga kwakushumayela ubani wathi izwi layihlaba inhliziyo yami. Awunethu ungazalwa umengameli besusa uthi usuye ekhaya, zingaphambana nje indlela, nangu mengameli eshona le nangu wena ushona le, ngoba akuyona ufuzo lento yokuzalwa. Nikona bazalwa? Ngakho ke bantu abasha ngifuna ukusho lokho ukuthi siseyinsukwini eziphithizelayo, but we are here ukuzohlala nani ukunikeza umgomo esawunikwa ngoba siyawazi ukuthi uyasebenza. Iyaphila into kaJesu. Ngizophinda futhi, iyaphila into kaJesu. Leda nikhulumi la niyangihlupha. Iyaphila into lesinikeza yona ke into ephilayo. Sinikeza into engagugi, sinikeza into engangena esitayeleni, sinikeza into engaphuma esitayeleni. Futhi mawusesekhaya wabonakala amandla ayo ngoba ukhavo imithandazo kaMama nokuba la ekhaya. Uyibona mawufika evarsity la kufanele kudecide wena ukuthi wenze njani namhlanje. Uyibona mawufika ecollege eGoli engasekho umama, engasekho umzalwane, engasekho umama elder nomkhokheli, sekumele kuthi uyibona ukuthi hey yaze yaphila into. Yaze yaphila into phakathi kwabantu abaphila into abayithandayo, ethengasekho ukukhomba ngomuno kodwa usizwe isandla sikaNkuluNkulu siyivikele impilo yakho ngoba vele lento esiyiphethe bengithi nizothi yaphila. Unganciki nasebandleni lase African Gospel kakhulu ngoba uyohlangana nabanye bathi bangaleli bandla kodwa mawuthi ubheka ukunyathela kwabo kungabo kwalemfundiso wena oyamukeleyo. Yes, but hayi phela siyona iAfrican Gospel kodwa thina siyilama district asethe ukuthuthuka. Siyilama district asenze njani asethe hayi lento esiyiphetha ithuthuki. Ikhathi ziyahamba ziyafika kodwa lento injani bathandekayo iyaphila. Enye into ukuphucuka, enye into ukukholwa. Mawungibheka uyangibona ukuthi uphucukile lo baba. Ihembe lakhe liyamesha nothai. Ibhuluke lakhe liyamesha nebhantshi. Yeah, siphucukile ukuphucuka kodwa ungadlali sindisiwe. Ene kwamampela asike esitayeleni sisevangelini. Nawu ngizothi kunina abantu abasha ungahambi usemshungwini. Hamba unobudlelwane nenkosi ngoba uzohamba ufike endaweni la bengekho abantu uwedwa bese kuvuka into ethu seceleni eduze nawe ebheka njalo ukuhamba kwami uzongisiza nasekufeni angingenise ekhaya lami elihlehle bese kuvuka into ethi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela. Sinikeza into engagugi, ayibonge inkosi. Asingene evesini sikhuleke. La sifunda khona babumengameli sithi scripture kunezinto ezine ezincane kodwa lithi iBhayibheli zoyi4 zinjani zihlakaniphile. Isikhathi kasivumi abantu babuyele emuva. 1, iBhayibheli likhuluma ngeintuthwane. Izintuthwane ezinevesi lazo elithi yana entuthwaneni ivilandeni ubone izindlela zayo. Kuthiwa yona ethi inganameluleki ingenambonisi kodwa icabange ukuqokelela ukudla kwayo ebusika. So I mean ehlobo ukuze makufika isikhathi sobusika la abanamandla beqokelela khona yona ibe ihlezi ngaphakathi ngoba yaqokelela kusesemini. What does that mean? It means uNkulunkulu akasinikile ipace efanayo. Akasinikile ini? Ngeke sigijime ngokufanayo. That is why kuyingozi ukuthi ufuna abantu bakholwe njengawe.
ngoba banikiwe abantu umusa ofanayo. Kodwa uNkulunkulu usinikezile iwisdom, usinikezile ini bathandekayo. Wey, bazani anginikhokhela okungenani nizokhuluma nami. Ngiyahluleka ukushumayeza abantu abangakhulumi. Ngivele ngiphele ngithi ngiyaye ngizwe ngeresponse ukuthi nikhona ninami la. uNkulunkulu akasinikezanga ipace efanayo. Kodwa kudingeka uapply iwisdom ezokwenza mawuhamba kube ngathi nawe unejubane njengalaba kanti uhamba ngewisdom oyithola enkosini. Nilaleba zona? So ke asizukuhlala entuthwaneni ngenxa yesikhashana sethu. Number 2 lithi iBhayibheli izimbila ziyizilwanyana ezibuthakathaka kepha zakha imizi yazo phezukwetwala. So thandaza lapho ke namhlanje. Man angazi noma le verse mara nilizwile. Izimbila ziyizilwanyana ezinjani? Ezibuthakathaka. It's gonna be a good night. Ilwanyana ezinjani? Enye into ebambezelayo evangelini ukwenza ngathi unamandla namhlukana ungenawo. Enye into ebambezelayo ekukholweni ukwenza ngathi usuyibambile noma ungakayibambi. iBhayibheli libhala ngokusobala lithi ke lezi izilwane zibuthakathaka kodwa kubhaliwe ngazo. Uma ngabe into ungakafiki kuyo musukwenza ngathi usufikile. Uma izinto ezithize isakwehlula musukwenza ngathi usuyinqobile ngoba uyabambezeleka mawu-acta. Usungamtshela makantani musuku-acta. Musuku-acta. Yes. Abanye bahleze eduzane kwabantu abangakhulumiyo. Nizoba right bazani bami. Mina lapha eAfrican Gospel sengathunywa kusekhaya angisezivakashi. Nizoze nilunge ninamanga. Nizoze nilunge ninamanga. Phinda ubheke oseceleni kwakho umtshela uthi musuku-acta. Lapha ebusheni ke iyabambezela into yoku-acta. Ngoba abantu sihlalo ba-acta ejahe phambili. Bejaha ukuzobamba imbhobho kanti abakasizakala. Imbila yilwanyana ezibuthakathaka. Njengoba sibuyile emva kweCovid, enye into ezosilekelela ukuthi mawungenamandla musukujoyina abanamandla. Memeza uthi anginamandla. Mawushayekile musukujoyina abangashayekanga. Memeza uthi ngishayekile. Ngoba asikakafiki esikhathini sokwehlulelwa, sisesikhathini somusa. Esikhathini sani bathandekayo somusa? Sesikhathini somusa. Yes. Unga-act ngathi usuyibambile kanti awukakayibambi. Ngoba ngeke ubonakale namhlanje ukuthi ayibambanga. Uzobonakala the day kuzonyakaziswa isekelo ukuthi wena wazi ingoma zethu, wazi amavesi ethu kodwa ukho entweni yethu. Enizimo mayifika izokunyakazisa ayinamsebenzi nengoma oyaziyo, ayinamsebenzi nevesi olaziyo kodwa zibheka ukuthi wakhelwe khona yini esisekelweni. I'm ready to preach. Lithi ke iBhayibheli lezilwanyana ezingenamandla za angazi mina. Babumengameli nongibhekela angazi mina noma zabamba imeeting, angazi mina noma zabizana kodwa ingqondo yami ithi ngathi zakhuluma. Zathi madoda khona into esingakwazi ukuyishintsha. Leyo ukuthi asinawo amandla. Leyo ukuthi sibuthakathaka. Kodwa njengabo bonke abantu abaphilayo sidinga kuba nezindlu. So ke nathi asidecide ukuthi siyokwakhani. Now iBhayibheli lithi kepha zakha izindlu zazo phezukwetwala. Zakha phezukwani. Kusho ukuthi zakha izindlu ezistrong. No. Ngeke zakhe izindlu ezistrong. Angithi zona zibuthakathaka. Into ebuthakathaka yakhe into ebuthakathaka. Kodwa le imbila zathi noma ngabe indlu yethu izoba buthakathaka kodwa asibheke indawo engekho buthakathaka bese siyokwakha phezukwayo ngoba noma ngabe kwakhe bani wonke owakhile uzofikelwa isikhathi sokunyakazisa. Uzofikelwa isikhathi sokunyakazisa. Nangu mama umyeni umntana kamfundisi umloyi abaseqwaqwa kunengoma yesisuthu ethi wena lifika la kithabetsi huwe
ngamanye amagama masifika ensindisweni namhlanje sekwaba khona ama-ushers angazi noma lani nawo yini khona ama-ushers laba abagqoka i-uniform abahlalisa abantu ninabo nani la sekwaba khona ama-ushers abathi wena uya ngapha bese belandela yila abahamba namanzi sekwafika amanzi la ensindisweni khona amanzi akaphazamisa inkonzo amanzi engena khona into ezafika ezazingekho kuqala angazi noma aqalo baba babengomi yini kodwa njengamanje amanzi ayayibanga itraffic ensindisweni sithi siphakathi nezwi angena amanzi khona into ezafika ezazingekho la manje namhlanje sekwaba khona ama-ushers bengizocela woza makhulukhulu bengizocela ukuthi mawungena eminyango uhlangana nama-ushers khawula kodwa musukuma la ngoba uzile la musukulimala la ngoba uzile la dlula kuma-asha namhlanje sekwaba khona i-worship team emangaphambili mawufika uthola i-worship team ibheke hlabelela kodwa musukuphelela ku-worship team dlula oh asambe makhulukhulu mayiphuma i-worship team kungena u-MC naye ufuna ukuvuthisa inkonzo uyashisa omunye ushisa uyinyama umuzwe ukuthi lo igagu nje mahala kunankulunkulu la musukusala ku-MC dlula mayedlula u-MC kungena ozokwamukela naye uphethe ivesi lakho namhlanje bonke abantu abamesontweni bafaka ivesi kancane bayanyakazisa kancane akasekho umuntu ofuna ukwenza into anganyakazisi nakulo wamukelayo yenza kanjani nakuye uyihlobo zami yenza kanjani nakuye bese beyadumisa bayaweshipa bahlabelele kuze umfundisi afike eshumayele bengicela noma esefikile umfundisi naye washumayela nakuye yenza kanjani dlula bathi mabekubuza bathi wadlula kangaka kanti uyapi uthi ngifuna idwala bathi wadlula kangaka kwenze njani sinabantu abaningi abangekho emabandleni bathi ngalinyazwa ama-asha akuhlalwa kuma-asha kuyadlulwa sinabantu abathi ngalinyazwa u-MC akuhlalwa ko-MC kuyadlulwa kuyiwaphi edwaleni yiwe edwaleni dwala ye elangife la kuwe ngiyakhosela kuwe ngiyakhosela size edwaleni Jesus. noze ningiswe size edwaleni abantu balimele phakathi nendawo kanti asizanga phakathi nendawo uyabona mawufika edwaleni awulikhonzeli nokuthi likwenzelana ulikhonzela ukuthi liyidwala makha shanta labaha enye igenge le ethi sizolanda into zethu ikhona leyo genge kodwa thina sisiba baleyo genge thina siyilaba bathi kuze kube phakathi sofela kuwe baba uyasenzela noma usenzeli size kuwe ngoba wena uyidwala abasendulo elathi malishaywa lakhipha amanzi baphuza kulo bathi mabehamba lamili inyawo labalandela ubani leli dwala uKristu igama la uKristu akukho Jesu angeka kulungise yebo shayekile COVID kwalahleka imisebenzi kwalahleka amabhizinisi kodwa siyabonga ukuthi iCovid ishaya imizimba kodwa yangasusa edwaleni yashaya imali zethu kodwa yangasusa edwaleni emva kweCovid bantu abasha sasibuyile ebandleni dlule intweni zebandla iyedwaleni awunikhuluma kamnandi ke manje sendifikile ngiyanisa yaphi babumengameli ziyalimaza izinto zasendleleni khona abantu ngisho nala emhlanganweni selokhu bafika ngolesihlanu bafile kulimala bahambe bekhetha nje ukuthi sengizolinyazwa yini manje sengizolinyazwa yini ke manje ngilinyazwa ukuthi ikhokhile imali ye registration kodwa ngiphakela ukudla okuncane
Yinini udla wena, yinini udla, yinini udla. Yinini udla wena una 44 years udla. Kahle hle ukudla ingcenye yomhlangano. Kodwa ukudla kusikho umhlangano. Mawusufikile emhlanganweni ulwa nayo yonke into ezokwenza uphuma ungasitholanga isibusiso. Noma ngathiwa ngicela indawo yokulala komunye umuzi bafike banidlalela phansi, angithi wena ekhaya unawo umbhede wakho. Lala phansi la ngoba vele la awuzange ukuzolala. Sizokhonza la. Wathi ubaba wami, ubaba Ntombela, wathi enkonzweni kunezinto eziwu2. Khona isibusiso, khona isiqalekiso. Uyakhetha wena ukuthi ufunani. Akukho inkonzo ezovela iqhamuke seyikubusisa nje ngesimanga. Uyakhetha. Uthi na umbona umuntu oza kuwena ngesikhubekiso umgegele. One day ufuna ukungilimaza, ufuna ungikhiphe efomini. Sengisebenze kangaka ngize nangemali yokubolekwa. Ngingathi sengize nangemali yokubolekwa ngiphinde ngizothatha iziqalekiso kodwa ngisayobhadara imali emuva engize. Ungavumi ngoba bonke abane appointment nenkosi isitha siyabamaka ukuthi balahlekelwe yiloko idwala elibalungiselele khona. Usungabatshela ababili ukuthi ngihamba nesibusiso sami lo. Hamba nesibusiso sami. Ukhona nje ongalinyaza ukuthi hawu Nkosi yami ubishop hawu ufike late uyayazi risk engiyithathile kuze ngibela. Wena ulinyazwa ngokubonayo awukwazi ongakubonanga. Angibonanga ekseni ngipakisha isulcase ehotel ngigxoba ngamadolo ngigibela phezulu kwalo ngeenyawo ngizama ukuthi yonke into ayingene ekesini ukuze ngizohamba nehand luggage ukuze mangehle endizeni ngingaqale ezikhwameni ukuze ngibambe isikhathi la. Yes. Awazi khona into zami ngiyishiye endleleni ngathi lezi ngoba ayisanele ayisale ukuze lento engifuna ukuyenza mangiphuma ngingene emotweni. You don't. Hamba uyalimala nje. Hamba. Awuyazi mess eyenzakalayo ukuthi sibusiso sakho sihlanganiswe. Awuzazi awazi ama sacrifice enzakalayo ukuthi lento oyitholayo uyithole. Hamba uyalimala nje. Nje manje sekwanele manje umdala kade wafika ebandleni kade wafika enkosini. Sinenkinga yokuthi abantwana abasanda kusindiswa sinesabona sinesa nabadala enkosini abangafuni ukukhola. Uthi umpostoli Paula kwabanye abazalwane uthi ngokomthetho wakhona nina kufanele ngabe senidla inyama manje. Ngokomthetho wakhona kumele ngabe sesinidlisa into eziqinile kodwa ngendlela eniza ngayo sisanika nalo ubiso olululane. Kumele wale ukuthi ngonyaka ondlule wawukule level nakulonyaka usase ku level. Into ezakulimaza ngonyaka ondlule usalinyazwa yizo nakulonyaka. Mntaka baba kuyahanjwa. Sesiyathandaza. Kuthiwa ke lezilwane zibuthakatha kodwa zakhe izindlu zazo kuphi edwa. Awu bangcwele ngizoncenga. Nginaye enye intshumayelo bengayishumayela la. Kodwa umoya ingcwele ukhulume nami ekseni wathi mawufika eRathanda ntambama khumbuza omakoti khumbuza obaba khumbuza abantu abasha ukuthi ziningi indawo ekwakhelwa kuzo kodwa wena yakhele edaleni. Ungahlali ngisho nala uthemba ukuthi njengoba ngihleli lapha nje ngingcono mina ngoba ngivaccinate. Ungathemba umjovo kaKhongolose wena. Abantu abahluye ukuthembeka ngegrosa. Ungathemba umjovo kaKhongolose. Abantu abathi ngoba access yovota bese sihlangana nibe u2000 kube ngathi bavulela thina kanti bayivulela bona. Bese uhamba uthi wena ngibona nje ngijovile. Ngijovile. Thina simanga ngemjovo. Futhi asinamsebenzi namjovo. Kodwa sime ngento ethi inyanga enkulu ikhona la. Ogama layo linguJesu. Umlulamiso phansi la. Animlalela uJesu. Ngoba khona umjovo ke wafika. Wafikele airport. Umengameli wagqoka isudu wayowubuka wayowuhlola wayowubingelela umjove airport. Bamshutha ngamakhamera eyobingelela uthengwe ngama-million. Wafike wabheka isliphu wanika ikhanda wathi kuhle kakhulu zakhala izithombe bhanya. Kwathi makumele uyojova abantu kwathiwa hey hayi ngathi u-expire ungathemba into eyi-expireyo.
ngathemba into expire ngathi khona manje awubheke awukajovi sekukhona okunye ngaphezulu komjovo awukafike emjovweni oqala sekukhona ekuthiwa i-vaccine booster uyofika nini ku-vaccine booster ungakafiki naku-vaccine khona okunye ma-vaccine sisazojova iviki neviki ngoba la emhlabeni uma nje into ike yenzela othize imali ayipheli ngenxa yokuthi khona ophilayo ngayo ngekuphela ukujova soba zimbobombobo ngoba nendlalo uyayisaba ngoba kuthiwa bangajovanga bangene eShoprite ha ngijoveni angifuni umjovo ngifuna i-Brypack ngijoveni kusazothiwa bangenamjovo abasebenzi bazoxoshwa emsebenzi hey ngijoveni ngoba makufuneka wena kunyakaziswa into inhliziyo yakhe kuyo ukuze wena uyinikele siyathandaza manje zavumelana lezilwane zathi asakheni imizi yethu siyakheleni bakuphi bathandekayo edwaleni ish angazi noma angazi wafika nini kodwa thina masifika la kwakhona ingoma ethi Rock of Ages there for me let me hide myself in thee ungahlali kulesikhathi ungacashanga ndawo ngoba ziningi into ezingaphandle ene ngokuya ngokencwadi kaMateyu 24 kuseze izinkulu hambi yobheka uMateyu 24 kuseze izinkulu kunalesi uMateyu 24 uthi maniqala nibona lezi zinto akukakabi sikho ukubuya kodwa ukuqala kwemihehlo bese ethi ophikelelayo kuze kube sekupheleni uye oyosindiswa kuseze njani mangabe uyathandaza ukuthi Nkosi akuye kuseze izinkulu kuseze uphawu oluzobekwe ebunzini abangenalo bangathengi bangahle kusazoza isikhathi la kuthiwa khona ukhethani phakathi kukaJesu nokukhetha lombuso uyokwenza njani njoba uthuswe umkhuhlane kangaka kuseze izimpi ezinkulu kunalezi bambelelani bangcwele wena obhala icassette lentshumayelo yami ungayibhala ukuthi edwaleni uyibhala ukuthi phaphamani bazalwane namhlanje ntambama ngizophaphamisa abasha abazomkhonza isimo sivuma bamkhonze noma isimo singavumi ngoba khona isikhathi la i-degree yakhe ingeke ikusebenzele khona isikhathi la i-diploma yakhe ingeke ikusebenzele khona isikhathi la ukuhlakanipha kwakho ngeke ukusebenzele kodwa uzosetshenzelwa khona into ethi wakhetha ukuma edwaleni ngenxa yesikhashana sethu asikhuleke gently my brother mawufunda incwadi kaMateyu chapter 7 qaye lapha kubo verse 24 lithi iBhayibheli indoda eyisiwula yakha indlu yayo phezulu kwesihlabathi hawukhuluma nami phezulu kwani lithi iBhayibheli indoda ehlakaniphileyo yakha indlu yayo phezulu kwesisekelo esiyidwa okusho ukuthi kuyakhawunta ukuthi wakhephi ngoba akekho umuntu ongakhi lutho akekho umuntu onjani bathandekayo khona bakama abandla athi ibandla lami bandla lakho ulakhelaphi ibandla lakho khona bathi ngakhi legacy yami uyakhelaphi legacy yakho lithi iBhayibheli bamfundisi bathi mabeqeda nje wakha nalo waraf khatha wakha nalo wapenda lithi iBhayibheli yafika imvula ngoba akekho hlezi la ongeke abhekane nestorm nawu nezakho nami nginezami ubulima nje bakho ukuthi mawubona umzalwane enyakaziswa ugiye ngethambo lakhe kanti makuqeda ukunyakaziswa yena nawe uzonyakaziswa lithi iBhayibheli babumengameli khiphi drum cash lithi iBhayibheli babumengameli babe setafuleni eli1 babe setafuleni njani awukodwa nikhuluma kamnandi ngiyanthanda babe setafuleni elinjani uShadrach uMeshach uAbednego noDaniel babe setafuleni eli1
lithi iBhayibheli bala ukuyingcolisa ngokudlo kwakusetafuleni lenkosi. Wozani sambeni. Asambeni siyochecka esithandweni somlilo. Hawu kodwa niza kancane manje. Babe njani etafuleni? Benza njani? Bala ukuyingcolisa. Asambeni siyochecka esithandweni somlilo. Hawu ngathi sebayashoda manje. Sesibona uShadrach, sesibona uMeshach, sesibona uAbednego, asisambona uDaniel. Ngoba noma singaba setafuleni eliwa kodwa ngeke singene emathestini afanayo. Noma ngabe singashunya Yesu into eyi1 kodwa izimpi zethu ngeke zize ngendlela efanayo. Bafuna izindlebe emoyingcwele. uDaniel akekho esithandweni somlilo. Ngoba yena noma kade ehleli nabo etafuleni kodwa inkosi ayimthembelanga isithando somlilo. Ubulima bukaDaniel kodwa ngingathola abantu onenamba kaDaniel onamadatha amsendela iWhatsApp amtshela ukuthi Daniel thandazela uShadrach, thandazela uMeshach noAbednego ngoba njengoba bona namhlanje besemlilweni wena ulindwe ngamabhubesi. Uma bona bephuma emlilweni wena uyongena emabhubesini. Mawuzwa indaba ngomzalwane musuku ihambisa thandaza ngoba namhlanje indaba ingaye kusasa ingawe. Angipromote izono, angipromote namanyala, kodwa ngithi osezonweni akangalahlwa yizwe alahlwe nabakholwayo. Futhi ningayishintshi intshumayelo ngoba nizwe kuthiwa umntaka masibanibani umithi. Yekana abantu abamithi nishumayela abantu abangemithi. Kubhlungu kabi ukuthi sithi singemithi sibe uyizwe intshumayelo ukuthi kushaywa usibanibani ma lo yamuntu umithi uyedwa lapha. So 20 thina la. Twabaphoqa ivangeli abantu, baphoqa ivangeli abaphoqanga wena. Ivangeli akusilakho, shumayela ivangeli wena. Awuthenjelwanga ukuthi bayaliphoqa noma baliphoqi. Futhi mayisebuyile umuntu ezonweni ebuya nengane yakhe, ningamhlulela umuntu. Kanti animlandanga nasezonweni uyibuyele. Abazane benye indlela. Bafika ufika umithe, usathana kushaye phansi, bahlebe ngawo. Phoqa ivangeli, nokade khona phambili. Kungabe bikho nozokuchecka nje. Ukuthi alright ubufebe one side, ukuwa one side, marunjani. Ngoba sike saphila phela ngawe. Sike sabusiseka ngawe. Uke wehlisa izulu wena. Ungahlolwa na umuntu nohlangana nabe emall bakubuke phansi bakubuke phezulu ubone ukuthi yange liphoxile ivangeli ngaze ngabaphoxa abakhokheli uzuyitete ithi ingane yakho na ina 3 months bese kusho ukuthi wena washunya Yesu into yasedwaleni uzwe ukuthi inhliziyo yami ilangazela uJehova uyithathele ingane yakho uyifake epremini uthi mawungena bakujaje uyibuyele. Kwangathi besingaba nabomama abanenhliziyo yokuthi ukumithi yena kodwa umphefumulo wakhe. Kwangathi besingaba nabakhokheli abathi ulimoshile yena ivangeli kodwa umphefumulo wakhe. Ngoba uNkulunkulu umuntu akamboni njengommoshi, ubona isoni, ubona umphefumulo yekubhujisweni. Ngiyezwa ke manje ukuthi sengihamba la ningathandi khona. Ngoba nibafuna abantu abamosha ivangeli. Ngicela ukukukhumbuza akulona elakho ivangeli. Ngicela ukukukhumbuza awufanga esiphambanweni. Ngicela ukukukhumbuza bekezelela abanye ngoba nawe wabekezelelwa. Wabekezelelwa. Singakhohlisani bazalwane. Umuntu mayekhetha uJesu manje la itendeni akusho ukuthi usehlukene nobaba wengane. Usakhethe uJesu. Mangithi nje woza ngaphambili sesiyathandaza. Usakhethe nje uJesu. Safuna ukucabanga ukuthi wenze njani.
ngobaba weqane ngoba wena waqoma isigebengu siyagwazana safuna ucabanga ukuthi manje ngizomtshela kanjani lo ene lokho iprocess ozongena kuyo ulekelelwa umoya oyingcwele mawukhetha uJesu manje uphuza utshwala akusho ukuthi wena usaphuzi ukhethe uJesu safuna ucabanga ukuthi uzokwenza njani ngotshwala awamanga manje usazokoma ngeweekend ngoba wena bawuvama ukuphuza ngama weekend indaba yokuyekela utshwala iprocess ongeke ulekelelwa abazalwane kuyo ozolekelelwa umoya oyingcwele kuyo manje abantu banamhlanje banede bangangena bona evangelini bese ivangeli bayalivala bafune libe ngendlela yabo lingabi ngendlela bona abalekeleleka ngayo kade ngishumayele eThekwini ekseni babumongameli khona ingoma tungwa ithi kukho induli eluhlaza engabiyelwa ngibabuzile abazali baseTranskei isho ukuthini le ngoma bathi le ngoma isho ukuthi kunentaba la uJesu alenga khona kuthiwa la lentaba ikhona khona akuna fence ukwenzela ukuthi abafika izolo basizakale kulentaba nabafika namhlanje basizakale ngoba akukho gate akukho fence abazalwane banede bangasizakala bese befaka ifence abafikayo abafuna ukusizakala abasakwazi ukungena entabeni kaJesu ngoba sesiyifaka ama fence ethu babodwa bathi kuse African gospel akudlalwa la asidlali yemntana mama bangcono kaba abantwana bethu bedlalela eduzane kokuphila kunoma bedlalela ngale ekudeni ngama bedlalela eduzane kokuphila ama chance okusizakala kwabo ahayi kunabantwana bethu esibashiye emakhaya ungazojaji ingane zethu sesifike nazo ezakho uhluleka ukuza nazo angithi lento le ifana nani ifana angazi noma ngenizizwe into enkonzo ekuthiwa ezamakhapuli nake nazizwe khona inkonzo ekuthiwa ezamakhapuli angiyifuni kabi inkonzo yamakhapuli ekushumayela umfundisi ohamba yedwa engahambi nenkosikazi yakhe eshumayela izinto ezinzima zodwa umkakhe engekho ukuthi simcheck ebusweni ukuthi uyayiconfirma yini lezi zinto ezishiwo yilo angifuni kabi nje lonto thi njoba ningibona nje ngineminyaka ewu20 ngishadile yebo mina nomkama sikaze sixawe nihlalaphi nihlalaphi ningacabani ngoba ukuxabana akusikhona ukufumbelana izinqindi ukuxabana ukuphambana kwembono ngisho amawele azalwe ngelanga elilodwa ayaphambana ngemibono angafuna manga ngixabane nomkami soka impi ikisuke niye esontweni yini ngona ukucabana isuke niyaphi impi isuke nje phakathi nendawo nje lapho nje ngisathi niye esontweni isuke ukuthi uthini usho ukuthini isukile phakathi kamfundisi nomkakhe abantu bahlele emhlabeni ziyakhala iqhubeka impi izizofika eminyango wasesontweni bonakala ukuthi fanele singene manje bese sithi nkosikazi pause asingeneni sosuka nayo masiphuma la awukodwa bese kusho ukuthi sifike endlini kaJehova safika edwaleni ngoba yikho impi esingena nayo edwaleni siphinde siphume nayo mina nje umuntu waqala nje wathi ngineminyaka emingaka ngashada nomkami asikaze sixabane ngithatha ama cotton wool ngiwafaka endlebeni angisafuni ukwezwa amanye amanga ezayo ngoba lezi izinto zethu zokukhuluma iphutha zenza abahamba empilweni yangempela kube ngathi abanaNkulunkulu ngake ngakhansela omunye umakoti esanda kushada exabana nomyeni wakhe babumengameli ngathi mina kuye ngalalela ngase ngithi mina neminyaka emingaki nishadile wathi hayi baba unyaka 5 ngathi mina kuye wo ayifanele nilwe musa umshado vele ngonyaka ka5 kuba ngathi uyaphela umshado nje izimpi zawo ihamba ngo5 years
Wobheko wakho nje ukuthi mzukwana nina 10 years kwakunjani. Ngalo nyaka lo enicelebrate ngawo umsindo olapha isipitipiti u5 years no 5 years umshado nebandla kuyafanana nebandla linjalo ibandla lafika ku5 years khona into ezofika ezolithi ku5 years uma like la isurvivor liyomsurvivor no5 years ozayo. Ngithi mina kuyayi lento enibheke nayo inormal man angithi onyakeni ka5 sekunengane leyo kuqala eniyithole ngalendlela yevangeli engaprepherelwanga. Into yasevangelini ngithi njalo nifike nishadiswe nibusiswe ningalulekwa ukuthi njoba ningazani nje ningajolanga ningathandananga ake nime kancane ngeingane nithi ukwazana uzokwazana kanjani ubevangeli into akujovwa akuhlelwa umndeni akumoya ingcwele uyahlelelana nani nithi niyabuya khani muni nibuya nengane anazani nayo ingane ingane awumazi nalo siso hlala naye na ufika nengane lo siso unukubisi ingane naye ingabe ifuna ukushintshwa i-disaster yomhlaba kwathiwa nizohlelela umoya ingcwele unihlelelile kumoya ingcwele awubheke manje kunjani. Ezinye into zenza la evangelini kodwa mana ayikhona mina ngamcela nje umkami ngizomshada ngathi sisi ngicela ungisize ngezi la ungajovanga ungilekelele ngifuna engane mina angifuna engane mina ngifuna engane ngihamba ngeenyawo anginamali anginabudget anginamoto sihlala emqashweni wena uza nengane angifuna engane ngisafuna ukwazi wena ngine plan ingane yami ayikwazi ukuzaleka kabi kanti nami ngazaleka kabi ngifuna engane nje athola ingane emva kweminyaka emithathu ngishadile nginezimali zami unkosikazi wami yamba private doctor ethe izo private doctor ingane iyaplanelwa ukuze ifike ibe isibusiso ingabi isiqalekiso. Ingane ifika nathi sesingathi siyatholana mose emshadweni manje niyafika mose unyaka wokuqala hey ayikho into enzima emshadweni njengonyaka wokuqala la kuphuma khona uchorus leader kuvela khona umuntu ubone ukuthi lo muntu uyaphendula lo muntu unenkani lo muntu ukuthi ukhuluma naye akuphendula uzuma ukuthi ukhuluma nami athi nangaba ngikhuluma nawe ngikhuluma nolalela uma ngathi lo sisi ngoba wayekhuluma ngezilimi ezinje esontweni lo sisi ukhuluma kangaka kanti mina bazani bami realistic angiyona fake nyaka wokuqala impi yakho isuka ngento engekho nje hawu manje wathula uright ngiright manje uright nje obuthuyile nje angithulanga ngithi ngiyakhuluma seziyakhala ngikuphakela ukudla cha ngisuthi hawu phoka umnandi wakubitha sweet hayi manje ngiyacela ukuthi udle ngoba ngeke ngikwazi ukudla uma ngabe wena kwangathi ngingaze ngimfonele lo mkhwenyana ngithi hey i-enjoy leyo nto isalasta uyeza unyaka ka5 la uzothi ufaka lenqondo yakhe ukuthi awudli bathi hey ukudla ku microwave usuthi nesisu sakhe abalambile balambene zizawo siyadla thina silambile ngeke sibulawe endlala ngenxa yabantu abazinto abayenzayo. This is reality. Impilo yi-reality. Asingayifaka umoya. That is why kunama divorce angaka ebandleni because asibi realistic sidayisela abantu amanga. Sithi umoya ingcwele yokutshela konke. Kanti umuntu ufuna simtshele nje shada ukuthi akuyona ingelosi le umuntu lo futhi lona ke wesuyi last born kubo so ufuna kube ngathi uyajima ntwana ngoba uzotetema lo muntu akutetemi yena tetema ukuthi uthuni kwajwayele ukuthi ekhaya kubo umuntu weattention ayangivali soxoxa ngoDisemba emhlanganweni omkhulu kodwa nje mawushade ne-first born awufanani nomuntu oshade ne-last born boyithula abantu kumele bajime mawushade ne-first born kumele ujime ngoba ushade nentombazane eyi-independent ushayene intombazane ekwazi ukuthatha ama decision ekwazi ukwenza izinto so nangabe weak yak overtake iya leader enlezi into kumele uzazi ukuze ungalokho uthi umoya ungikhombise wena umoya ungikhombise umbuzo ngowesingakhi kini ufuna uku-understanda kathi ukuthi ngiphezulu kwani na ngikuphi na
ngeke ushade nomuntu obenza ama decision impilo yakhe yonke bese ezolinda wena la ukuthi usayobuza uma wakho. Akufanelanga sivele sisenzele izinto nje. Kuthiwa singasiyeki isikhonkwane. Hayi bo, kusike ebranchini la, kusekhaya la. Kumele kudecide mina nawe ukuthi kwenzakalani. Ngikunikeza iglimpse wena ojaha ukuthi ufuna ukuya emendweni. Kuyashisa la ukuthi ufuna ukuya khona. Ngikunikeza iglimpse wena othi nje ngiyaya. Ubona abantu bemeshile nje masontweni kuyashisa. Ukumesha enye into, ukuhlala enye into. Mawufuna into yakhe isebenze ungaqala entweni, qala edwaleni. Sesiyathanda. So ke ngiyaphinda futhi bakhokheli bami. Unga-act ngathi soyibambile kanti awayibamba. Unga-act ngathi unamandla kanti awukakabi nawo. Mvumeleni ngikhuleke bazalwane. Lithi verse inyose niguge. Nibe mhlophe emakhaya. Mina Jehova ngilokhu nginguye. Sinikeza izinto engaphelele. Umthimkhulu ngimbonile uNkulunkulu in my life. Lento yedwala ngayishumayela kuse. Anginalo ngishifa engake ngalilanda nakwa Afbob nakwa Sanlab. Yonke into engiyiyo iwumphumela weCalvary. Ngimbonile uNkulunkulu engondla. Ngimbonile uNkulunkulu engigqokisa. Ngimbonile uNkulunkulu ewubaba. Ngambona uNkulunkulu ewumelusi. Ngambona uNkulunkulu engakhela igama emhlabeni engalizuzanga kwifamily yami kodwa engilizuze ngoba ngisedwaleni. Lento engikunikeza yona iyokwakhela umuzi. Lento engikunikeza yona iyokwakhela ibusiness. Lento engikunikeza yona iyokusustain empilweni bengasekho abazali bami. Kuneverse engifundisa ngalo kulezi insuku sihlalo sengideda elisencwadini kaTimotheo ngicela ukukhuluma nabadala chapter 2. Timotheo oqala chapter 2 lapha ko verse 4 verse 5. Uthi umpostoli Paula ngiyakubheka Timotheo uthi ngikukhumbula njalo ngikukhumbula ukukholwa kwakho kungazenzisi. Uthi babumengameli mangihlehla nalokukholwa kwakho ngiyakubona ukuthi lokukholwa mfana akusikho kwakho kodwa lokukholwa wakuthatha kugogo wakho uLuisa. Ugogo wakho lokukholwa wakudlulisela kumama wakho uEunice. Ngizocela abadala bethu makufika izinsuku zenu zokuhamba emhlabeni musana ukushiya nama room divide. Shiye nokholo. Musana ukushiya nezimali ezibhalwe kwaThipinoto. Sishiyeni nokukholwa. Ngoba ukukholwa ku-intergenerational. Ku-uma ngako bathi abantu wasala nani uthi ngazo uNkulunkulu kama. Bathi wasala nani uthi ngazo uNkulunkulu kaba. Sengiyathandaza. Ngiyanimema namhlanje. Nginimemele edwaleni. Ngimema abasha, ngimema insizwa ezithi kunala ngihluleka khona. Uyabona ke wena ohlulekayo sondela edwaleni. Ngoba mawusedwaleni kubonakala ngathi unamandla kanti ngoba into kuyo inamandla. Lithi iBhayibheli encwadini kaMateyu bathi mabeqeda ukwakha ngithanda indlela ekubekeka ngayo kuthiwa layithela imvula. Ngoba nawe uyeza kuwe imvula. Nami iyeza kimi imvula. Ayikho impilo engeke inyakaziswe. Ayikho impilo engeke inyakaziswe. Uyabona iCovid mama umyeni ishaye ibandla. Abanye abakabuyi namanje. Abafanga basemakhaya. Kufila ukukholwa. Bangamane baye emall kunokuthi baye endlini kaJehova. Bangamane baye emcimbini kunokuthi baye endlini. Emicimbini ko all white yibo laba namabhemuda sikwe emaceleni. Bakhona. Ubona nje basila emhlanganweni babhizi na ucheck i-data zabo basemcimbini imali yokuze emhlanganweni abanayo kodwa imali yokuba ama baby shower banayo. Ngabasoli kuthema kunyakaziswa abashayeka kodwa umnikazi webandla mayelifungela encwadini kaMateyu uthe phezulu kwaleli dwala. Ngiyawulakha ibandla lami wathi namasange hayide siqedela awayikulahlula. Lento yokuthi awayikulahlula akusho ukuthi nje ayoqhamuka engasalahlula kodwa kusho ukuthi azoqala alinyakazise kodwa awayikulahlula ngoba lakhelwe kuphi bazalwane. Bahambile abefundisi bethu. La iAfrican gospel ikhanjwe kakhulu. Assemblies of God bahambile obaba bebeyizinsika zethu. Uma ngabe sasakhelwe phezulu kwabo ngaba sinathemba namhlanje kodwa sinethemba ngoba sakhelwa ngaphezulu kobaba bethu kodwa sakhelwe phezulu kwedwala abasibambisa lona ekuthi noma bona bengasekho kodwa leli dwala lisasekho. Sesiyathanda.
angisoze ngahluka ana ngithanda kangaka njalo sothandana njalo sothandana khona la sengiyakhuleka nesicelo mthimkhulu nesicelo babumengameli nesicelo kubo organizer basekhaya ake siphinde sibakhulekela abasha bethu yazi kumnandi kulezi insuku ezidlule mthimkhulu bengifonele enye insizwa yashumayela ithathe iBayton kushone ubaba wayo ngiyayifonela ngithi brother sikubukile siyakubona ku social media siyakubona konke okwenzayo you are doing very well uza kahle ngendlela emangalisayo uyibambe kahle ngendlela emangalisayo ngithi kulensizwa ayikho into ebhlungu njengokufonelwa umuntu omdala ekusola engakaza akufonele ekutusa ngoba akekho umuntu oqala kabi wonke umuntu uqala kahle ngiyanikhuthaza bomama manibona abantwana bekholwa beshisekela dlula nje eduzane kwakhe uthi you doing very well my girl usimele kahle ulimele kahle ivangeli ukuze namzukwana sekukhona into ofuna ukuyisola akwamukele kahle umntwana ngoba uyakukhumbula ukhuluma amazwi amtusayo iproblem yasebandleni abantwana mabenza kahle siyabasibanaki bese siqhamuka sesizobasola bengasakwazi ukukwamukela ukusola kwethu ngoba abazange ke sifike kubo sizobathusa ngesikhathi behlabelela kwehla izulu babizene emva kwenkonzo ngibabuza benithandaze kanjani kuloko awunaze nasiphilise emoyeni bantwana bami ayikho into ebhlungu njengokusolwa zonke izinsuku kodwa angafika amazwi athi nenze kahle ngisho abaphethe abangabo organizer makomiti ethu ningakhuthazi kuphela nibhale incwadi ezithi wozana emhlanganweni sesifikile emhlanganweni ayisabuyi incwadi ebele komitini ethi sibongile bazalwane ukuphumelela kwenu ngoba abaholi abazi ukuthi kuthathani ukuya nabazalwane emhlanganweni abazi balinde ibingelelo nje balinde ibingelelo nje abaholi bayobingelelo sebehleliswe phambili bayabingelela abazi ukuthi mawuthi bazane siye emhlanganweni bathi abantu asinamali asifuna uzame ubakhuthaza baza ufike nabo emhlanganweni lingasaqhamuki igama elibuya kumholi elithi sibongile ukufika nabazalwane abanye abaholi abazi ukuthi itaxi ihlehla kangakanani ithi seyiyagcwala kuthiwe seyihafu obani abasakhokha nga obani sebefuna imali zabo obani bathi abasayi anilali nama organizer nihlela abantu kuya nabo emhlanganweni senimbingelelile umuntu akasabuye ezobona uthi sohlangana ngoDisemba emhlanganweni omkhulu lona esibuya kuona ubongile wona ngayifundisa abazalwane ukukwenza kokubili ngiyathele kahle ngisho ngiyesontweni kusasa ngiyakhona nje sengicheckile ukuthi kambe kusasa ngiyothini kuhle ukuthi nawufika ngelinye ilanga uthi nibahle bazalwane nibahle nenza kahle kumnandi kungabi lesosontweni lesitswebhu phela wayeka sahla lesiyafika akekho umntwana omubi nxa zonke wonke umuntu unento enhle ngaye and the more uyiphakamisa into enhle yomuntu nale embi iyancipha kodwa the more uphakamisa le embi ngoba into eyandayo yile ephakanyiswayo omunye umuntu ugcina yekela nokuzama athi kusiza ngani ingakho ngithe mangiqala ngathi siyanithanda angishongo ukuthi kholwani bantu abasha kholwani ngoma ngithi kholwani ngingashongo ukuthi ngiyanithanda nithi kanti sesiyoze sikhuluma njalo ngoba njalo abazali bethu mabesibona basibona njengezoni akukho la besibona khona njengabantu abenza kahle ufuna ukuthandaza namhlanje ufuna ukuthandaza nomuntu omusha oneqiniso kuye othi bakuthwala sibe side isikhathi selockdown angiwanga angikho esonweni
kodwa iqiniso lithi angikho endaweni yamandla ami. Kumkhuleko wami ukuthi inkosi iphinde ingisondeze edwaleni. Khona ingoma esake sayicula kudala ethi take me back dear Lord to the place where I first received you. Mawukhona usho njalo ngicela ungisizele. Mina ngisiya umuntu wami weinamba. Noma ngabe uwedwa nje ngizele wena. Ungaphelezeli abantu ungathi inkosi yami angiyepha hayi angiyona lo nhlobo. Mina noma ngabe uwedwa nje ngenele ukuthi wena uzokhuluma iqiniso kumoya ongcwele. Uthi inkosi nami ngizizwa njengembila ngibuthakathaka kodwa ngikhetha ukuthatha impilo yami ngiyibeke kuwe ngoba wena unamandla. Bamba isandla sami Nkosi. Cela sivala amehlo. Mawukhona usho njalo. Cela usondele kimi. Sikhuleke nawe. Phume kuleso situlo uzoma kule ndawo. Noma ngabe umdala phuma kuleyo ndawo uzoma. Thank you Lord. Sizwa yami baba wami ngibona kuqhamuka abantu phandle. Jesu asikho isihlobo isihlobo esifana nawe esifana nawe ela ke siphakamise izandla zethu thina sonke sihlalo ngizocela uze Bongane nginokuthula enhlizweni yami namhlanje ebusuku ukuthi kunabantu abayolala ubuthongo ngoba ulayini okade udisconnectile ureconnectiwe namhlanje. Cela ukukuncengela impilo yakho very softly my brother. Ungami kuleyo ndawo kanti unembeza wakho uyakulahla. Angumemeli kwi-judgment. Angumemeli kwahlulelweni. Kodwa ngumemela ku-restoration. Phuma kuleso sihlalo. Cela ubuye sikhuleke. Cela ubuye sikhuleke. Cela ubuye sikhuleke. Mvulele lo. Cela uphume kuleso sihlalo. Cela uphume kuleso sihlalo. Cela uphume kuleso sihlalo. Buya sikhuleke. Mvulele nalo. Sindisiwa Ohlabelela Ohlabelela Asikho isihlobo Asikho isihlobo Asikho emazulwini Asikho ngaphansi komhlaba esifana nawe esifana nawe esifana nawe Ngisacela izandla zethu iphakame thina esingemuva singayiphakamisi kanje siyiphakamise kanje kulabazalwane. Sihlalo ngicela ukudlulisela le microphone kuwe ngiyabonga abangcwele ukungibekezelela. Bazonibuza emakhaya bathi utheni babuthwala emhlanganweni. Cela noma ngathi ukhohlwe zonke into engiyishilo ungakhohlwa ukubatshela ukuthi uthe idwala lethu alifani nelabo nesitha sethu. Siyakwazi lokho. Lezi insuku ngicela kuvuka ingoma ethi angithanda ukuhlala lapha ekunenkani khona. Noma abanye bengahlala kodwa Nkosi mina ngisima msele phezulu. Sisekugcineni kweinsuku zokugcina. Odlalayo akaqaphela. Nonganakanga kanaki. Siyazizwa izigi zakhe. Seyabuya emhlabeni. Imibuso yalomhlaba isiugcwalisile umbhalo kulotshwe ngayo. Usemnyango wezulu wehlele emhlabeni selizokhala icilongo simhlangabeza.
Ngizocela abazalwane umama uZulu waseduduza ezingaphambili azokhuleka egameni lika Jesu. Ngawe asikho isihlobo asikho isihlobo isihlobo esinjena esifana nawe Jesu msindisi wami Jesu msindisi wami msindisi wami Bohlabelela ngawe Bohlabelela Asikho isihlobo angimasibona sesibebikho isihlobo Mesikhaleni Thixo akulamalanga obinsizwa ezomesikhaleni ezokwakhela edwaleni abantwana bethu kulezi nsuku gcina Thixo okisela bathisi ukama kaka libaba shakatala matata yabasakala masala danke ngosisi Siyabonga bazalwane asheleni umoyeni izandla ningabuyela endaweni zenu haleluya sisamile nje kanjalo bazalwane ngicela ningilethele isihlalo indoda kaNkulunkulu isikhulumile labazalwane lokho nje onakho to say I'm tapping into the anointing bazalwane sisheshe nje sesiyaphuma egameni lika Jesu ngiyacela nje ningilethele isihlalo egameni lika Jesu lokho nakho nje egameni lika Jesu bazalwane siphuthume nje size ngaphambili thank you asiphuthumeni bazalwane lokho nje onakho sizothi nje siyabonga egameni lika Jesu amen